Isigcawu samashumi amabili nesishiyagalombili sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 3. Sekundambama seliyashona. Ubona ngobude bamathunzi ukuthi ubumnyama busekude. Khangela mgama wehlisa umfula insuze ngamehlo. Uyiwaphumuze phansi kwentaba uMabengela. Phansi kwayo uzokhangwa izindle ezimbili ezinamaxokovana asekhomba ukuphelelwa isikhathi. Kukwamthiyane kwesakancamalala isigodi. Ukuba besikhona isibaya kulomuzi belizoba indlu ngenhla leli abayivalele kulona uqhamukile noSimanga. Uqhamukile ufinyele emseleni ngesikhathi uSimanga ehlele esigqikini esingasemnyango elokho edonsa kancane lapha kusigazi wakhe. Kodwa ke Simanga abukho ubulungiswa kulokho. Kuyophela isonto ungithumbe lapha. Ngineqiniso abomndeni sebengifune bancane. Nabo bayayibuza manje ukuthi engabe kanti kwenze njani. Mamkhize, ungangitshela ukuthi akuthokozele ukuba lapha. Ungangitshela ukuthi ubungangikhumbule njengoba bengambile nje. Mide leminyaka nginyabalela ukuthi ngingabuya ungiphathise komuntu ombona imihla namalanga. Nami ngiyasidinga isikhathi nawe. Isikhathi nami kanjani maqhawe sengiyinkotiso umuntu osanda kwenza aqhamukile. Umuntu esimthume basheshe wabuya. Lalela lawe enkosazana enkulu. Impilo le. Lo mbhemu ubudedengu akafundisekile. Ayikho inkinga. Akayedwa kulokho kungawazi umthetho. Baningi bayaqhatheka lapha ngaphandle. Ngizokuthathela ezandleni zami ukumfundisa isifundo. Simanga, ngicela ukubuza. Uthando lami unalo noma sewufuna ukufundisa uMaqhawe isifundo? Oh, usho ukuthi ngiqhamukile. Uma uthando lwakho bengingenalo, ngaba ngikho la. Futhi nawe ngaba ukho la kulomuzi omahlekehleke. Qhamukile. Ngiselele. Uyawubona nawe lo muzi ukuthi unjani. Eshe zungezisa izandla ekhomba ubunjalo bomuzi usuwonke. Ngixolele ngokungabhali. Yobe nangokungathumela imiyalezo namkhonzo yothando. Isima zange sibe lula njengoba umuntu wayecabanga. Ukujubalala kwami kwakungezinkomba zokukuziba mhlawumbe nokukulahla. Ngishilo kuwo ukuthi emva kokungawuthola umsebenzi ngangena ezenzweni zobugebengu egcine ngokungibhalisa ejele ngingenamuntu wokuthumela ngayo umyalezo. Minti iminyaka qhamukile. Minti ephakamisa izandla zombili ukukhomba iminyaka elishumi. Yishumi lonke ngikhala ngesithandwa sami esingundinga sithebeni. Akukuhle kimi njengoba ngifica umuzi wakwethu sekwakhalipho ngane nje babhubha bonke abantu. Wawungithanda Mamkhize ngiyazi. Jabula ke manje ngoba ngizokuthatha ngikwenze umkami ngokuphelele. Usho ukuthini? Ngisho ukuthi njengoba ngibuyile nje bengizohlela ithimba labakhungi abazoyishaya zonke kini ukuze ubuye uzokwakha umuzi lo muzi wosikhangane osokhulu. Hawu Mthiyane uqhamukile ebakaza. Qhamukile. Ngixolele. Ngiyazi ukuthi ungilinde kangakanani wethembile ukuthi ngizobuya ngizofeza izethembiso zami. Ngiyazi ukuthi ubazibe kanjani uMamatheka sengazi ukuthi akonakele nokuthi akonakele lutho bebekubuza ngamasolo kohle sengahambile. Konke lokho sengifuna sikushiye esikhathini esesedlule sakho ugange sibiyele ikusasa lethu siliqale manje siqhubeke sengazi ukuthi akaze konakale lutho. Ngiyakuzwa sokhulu. Ngikuzwa kahle enqobo komkhulu. Uqhamukile. Khona kuyiliqiniso. Ubonile umoya wami Simanga. Wangenza nganonya. Ngakuzonda ngokungazi ngisho noma usaphila noma sewafa. Ngokuphelele esithubeni nje ungenza uzenda zamshiya ngize ngithole sengibangisana nezingane bezingihlonipha sithatha imithetho kumina. Simanga wenza ukuyiqhenya kwami nokuyiqhayisa kwami kwehla kwafinyelela esigabeni labe sengizizwe ngingelutho. Njengoba ngisho nje eKhabazela. Yobe asondele kuye amphulule esihlathini. Manje uthini ke? Ngiyanini kini kuyoyishaya zonke ngikwemuka bakwenu ufelayo ngifa khona. Inkinga Simanga sengilojoliwe. Lalela Qhamukile. Sengiwoshe wonke umoya.
ngazi kahle ukuthi lezi inkomo beyingaqonde wena kodwa zayiqonda udadewenu lo uzolile. Ngakho ke musu kuyikhathaza ngeinkomo. Mina nawe asakhe isivumelwano sethu sobabili sokuthi sizophuma kanjani kule nkiyankiyo soyifake kuyona. Sishiya abanikazi bendaba okuyilo mfana kaBiyela noZoli bayibona ukuthi uyoxazulula kanjani indaba yabo. Munye umbuzo uwona. Uyavuma yini ukuba ngiye kini ngeloku kuthatha? Emveni kwakho konke Simanga, mina ngiyazi ukuthi uthando lwakho liyaphila kumina. Ngazi kahle kamhlophe ukuthi alukho lubi owake wangifisela lona. Nangalewa lokho, ngazi kahle ukuthi uthando lwami kuwena angingabazi ukuthi nakulokhu kulokulayo kungenxa yokungafuni ukulahlekelwa yimina. Boni-ke esukuma uSimange buye ehlala phansi esigqekeni. Sewuyakhuluma-ke manje. Nginomcabango ongifikelayo ukuthi siyeke konke kwenzeke kuze kufike usukwini olwandulelo lomcaco la engiyofika ngimthwale khona bese kuthi ekuseni ngazisa abakini ukuthi mabafunele nganene. Kuyosala kuncendethu upha lokho mfana. Akusenkinga-ke kodwa ngoba nakho ngizwa sengazi ukuthi bekunithatha nibabili. Khona kunjalo. Ake sizame ngale ndlela okhuluma ngayo ngesokhulu sibone ukuthi siyakwazi yini ukuphunyula mina sengizothemba wena. Hayi-ke uSimanga esukuma evula umnyango. Angikukhulule ubuyele ekhaya niyolungiselela umkhehlo lo wangempela sonto. Ake ngithi nje iyobonana khona ngoba ngifuna noke ngihlolise yini. Ngibone ukuthi izinto zisenziwa ngale ndlela okwakwenziwa ngayo yini ngezikhathi zethu. Simanga, yize nginovalo kodwa ngiza nginokujabula engingakwazi ukuthi kusukaphi. Ngizizwa ngiphephile kuwena. Mhlambe iyona kade ngilokhu ngiyidinga empilweni. Umuntu ozongilwela, umuntu ozongifela. Uma ukhuluma ngomuntu ozokufela, ukhuluma ngami. Hamba uye ekhaya, ufike ukhehla inhloko, uyembese isibhedlela, udedele umfana enze ukuthokozisa inhliziyo yakhe. Umcishelise umedlula ngakuwo uthi ngithe qiphi iqolo. Kuzofanele ngihambe, sekhwalele. Kufanele ngihambe ntambama. Ngilungiselele nokuphendula imibuzo ethi benginyamalale ngashonaphi sonke lesikhathi. Khuleka, uhambe. Uthando nenhliziyo kuyayazi indlela.